Nenzelani mngani? Uzani. Oh, niphelele nonke. Ngibabizile abanye. Okay, ngifuna senzeni kanje. Ngiyayibona le Jojo tank. Ngifuna ukuthi isuke la. Ingavali igate because la kule space bese sila ngiyasifuna le space. So ngifuna ukuthi iyohlala ngale emva kwendlu. So ukuthi izongena kanjani la kule passage angazi kodwa nina nizobona iplan ukuthi nenze njani. Ingathi inamanzi. Angazi, ngathi inamanzi. Yeah, engathi namanzi. Nawo amanzi ngingawakhipha iclean nokuyiclean. Then sibone ukuthi le space esishiyekile lana so senze njani sizwana. Okay, ngicela nenze njalo ke nisheshe. Wozani bhekani. Ngifuna ukuthi nimeni ngalapho. Ngiyayibona yonke le ndawo le. Inhlabathi yonke le. Inhlabathi. Into engayifuni ukuthi like le nhlabathi le isuka ingene nasendlini. Le makunomoya bane izinto endlini zibane dust. So kahle into eyenza zonke lezo zinto ilento le ela ile nhlabathi la. So ngicabangile ngengaba ne idea ukuthi senze njani. Ngiyazibona le itina lezi esihleli ngale duze ngase toilet ngapha ngasemuva lezi itina ezilapha ya. Angiboni ukuthi sisazosebenza lezi itina. So into engicabangile ukuthi sihambe sizithathe sikwazi ukuthi sizibeke like yonke le ndawo le sokwazi ukuthi sivale indle enhlabathi le. Siyezwana? Yeah, exactly. So ngifuna ukuthi sivale lana sazi ukuthi at least le ndawo le engapha emuva kuzoshiyeka yona. Then ezinye itina sizozibona if iziphelele kwazile ukuthi ziqede yonke le ndawo le. Then le engale emuva ngeke ibe inkingi. Siyezwana? Okay, yeah. Ngiyayithanda ke indaba enjalo asenzeni.